Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, ngithi ngena ku-X eyaziwa nge-Twitter ngibona uFloyd uyatrenda. Trend uFloyd ngapha nangapha babhale ngaye ngithi ngena ku-YouTube ngizithela lapha kwevideo kukhuluma ngoFloyd. uSihle Lonzeni ubhale kanjena uthi fanele sibophe uFloyd VBS Shivambu for ukuthi ahlangane nomuntu owenza ubugebengu eSouth Africa qeda wabalekela eMalawi. Wabhala ukuthi Floyd is treasonous and unpatriotic. Yena uSihle Lonzi kuphela obhalile kodwa abaningi ababhalile lapho begxeka khona uFloyd ngokuthi uhambile ohlangana noBushiri. Kodwa uma ubuka ku-screen sakho uyabona ukuthi ngapha khona uCIC phakathi nendawo uBushiri ngale uFloyd, okusho ukuthi labantu bebe-relationship. So okunye engikuzwile siyazi ukuthi ngeviki eliphelile njengoba uDr Mbuyiseni Dlozi bekaseMalawi University ene-lecture khona, political lecture, ufike wakhuluma lapho wayesemention ukuthi kunomuntu osemalawi ofunekayo eSouth Africa. Waphendula futhi uBushiri wathi waphendula kuBushiri ephendula uDr Mbuyiseni Dlozi, waze wafaka isithombe sakhe wathi ubetraye umfowenu uJulius, wambala nje indlela ambale ngayo. Manje mangizwa ama-comment wabantu bathi uFloyd ukwenza kanjani ukuthi umuntu okade oxabane noNdlozi yena abonakala esena, ngidideke ngaphela-ke engqondweni yami ukuthi kanti uFloyd ungene ngapha enxabaneni yabo. Ushuthi wena umuntu uma exabene nomuntu osondelene naye nawe usexabene nawe, uma engasanibuza umuntu uthi nibangani uzophendula uthini? Yini enizobe niyibanga? Kodwa isithombe lesi sidala siyakukhombisa ukuthi labantu bebenobudlelwano, bekunobudlelwano obukhona esesela eSouth Africa uBushiri. Sizoyikhuluma-ke indaba kaFloyd ngoba kunevideo enginayo esesontweni nemlayezo futhi okhulunywa uBushiri ekhuluma ngoFloyd nemessage ebhalwe uFloyd kwi-X yakhe eyaziwa ngeTwitter. Sizoyikhuluma kodwa ngaphambi singene endabeni kaFloyd ngicela siqale kule. Once a person says, I'm a member of the ANC, you must know tsotsi. Ya tsotsi. How can you bona motho a pere yellow ba ANC o tsbor tsotsi mpiane shiona ya o tsama I utswa dilo tsa batho. I-Department of Education ngapha eMpumalanga ibhadale 2 million for ama-laptops ayi-22. Lona ombonayo esithombeni u-MEC we-Education eMpumalanga akurevealile ukuthi bathenga impela ama-laptop ayi-22 ngo-91,482 rand 50 cent iyodwa. Lena-ke i-receipt noma i-invoice noma i-proof of payment ekhombisa ukuthi bathenge ngempela ama-laptop ayi-22 ngo-91,000 ngoba eyodwa beyu-8,999. Kodwa bona baclaime 2 million bathe yodwa iwu-91,000. Uthe uCIC mawuza umuntu athi uyimember ANC ufuna wazi ukuthi ukhuluma notsotsi isigebengu. Naso sinye statement ebesikhishwe i-EFF isikhiphe ngomhla ka-16 April 2025 ithi i-EFF eMpumalanga yamukela ukuboshwa ko-MMCs ababili for i-Technical Service Councillor uBusi Hlumbane kanye no-MMC for i-Developmental Planning Councillor uJerry Giyani. Lama members amabili asebenzela i-Mayoral Council yaseMalahleni Local Municipality baboshiwe Witbank Dam beboshwa ama-Hawks ase-Middelburg. According to information abanayo, lama suspect omabili atholakale enemali engango-20,000 cash okuyingxenye ye-500,000 gratification ababeyidimandile, bebedimanda 500,000 for ukuthi baqualifye for i-extension baba-extendele i-lease agreement. Ithi-ke i-EFF according to information u-20,000 ubhadalwe ngolwesithathu mhla ka-16 April 2025 ulandelwa u-40,000 owabhadalwa ngoFebruary 2025 leya eyasherwa ngokulingana le mali. U-20,000 nje ubhadale ngolwesithathu bakwazile ukuthola emotweni ezimbili ezingama-luxury cars ebezisetshenziswa ngesikhathi kwenziwa bona lo bugebengu. Wonke-ke lama suspect abanjiwe right-handed bewenza lobo bugebengu. Ama-suspect lawa azovela eMalahleni Magistrate Court ngolwesine la ngomhla ka-17.
Abantu ekuthiwa baboshiwe babili nabo njengoba ubabona la kwisithombe i-EFF bafake kule banner le. Ngiyenza le video ngamabomu ukuthi ngibaveze labantu bekungeyona inhloso yami. Bengithi nje ngizokhuluma ngendaba kaFloyd kodwa ngenza ivideo la ebengikhuluma khona ngobuqilo benzeka ngapha eMpumalanga. Abantu bazibize nge-MK Party Labour Desk bese beqola abantu egameni le-MK Party. Kwangena omunye ku-comment wathi MK Party very corrupt futhi nalabantu laba okuthiwa be-ANC abayibona be-ANC. Labantu laba bayi MK Party. Ngase ngithi akangisize lo muntu wenkosi. Ngiyamvikela nje namanje i-comment yakhe bengizoyifaka la kodwa ke ngiyamvikela. Ngathi kuye cha akangilethele ubufakazi ngoba mina nginabo ubufakazi ukuthi labantu abe-ANC. Laba ngabanye akusibo labade sikhuluma ngabe ekuqaleni futhi nabo kusabe ANC. Into enhle bakhishwa i-EFF lana. So ngiyafisa ukuthi noma ngathi i-political party yakho uyithanda kanjani kodwa kwesinye isikhathi livumele iqiniso. Uma ungenalwazi buza. Uma futhi ukube bethe yena kimi hayi buba ngoba namagama abo bengizomtshela hamba ufunda istatement. Uma ethi ngicela ukubona izithombe zabo bengizommupha izithombe zabo. Kodwa manje ngibona ukuthi ngcono laba ababili ngibafake la babone ngoba kuba sengathi sizonda i-ANC kanti ANC iyona yebayo. Ngeke ke thina sisihlale singareport ngokweba kwe-ANC. Namsukane kuthi i-MK Party yebile siyo report. Namsukane kuthi i-EFF yebile siyo report kodwa manje ngoba sinobufakazi obuphathekayo. Naba boboshiwe bobabili ebebefuna u500,000 ukuze bezorenewa i-lease agreement. Kwivideo engeke ngayifaka einsukwini ubaba uGwede Mantashe ukhulume kanje. Amabhulu ayisiba. Kodwa amabhulu bakuthiwa kunebudget yendlela. Ebeyenza indlela abe i2% ukwenzela nikwe i-allocation yokugqibezela. Thina siba ingabi kwindlela nebudget iphele. Now, that is disdain esipsitha ngayo i-society. Uma uzwa ke kukhuluma umuntu oyileader ye-ANC ubaba uGwede Mantashe ekhuluma ngesimo nje senzeka ku-ANC ukuthi hayi bayeba bona beba imali engabibikho nezinto lezi efuneka zenziwe zingenziwa. Uyabona nje uma ukhumbula labantu akuthiwa baboshiwe bona laba bala ku-screen sakho kushuthi kune company ethize noma kune company ethize thingisho njalo ebeyizorenewa i-lease agreement yayo. Ikhipha imali engaka izumbulu zize emaphaketheni nalabantu. Yizo zonke lezi zinto ezenza ukuthi sithi asikhipheni ANC emandleni. Anginandaba mina kuvotelwa abani as long as kungavotelanga ANC. Lo 39% emtholile ayifuneki mayibe nenhlahla ithole 20%. Funeka ithole 20%. Ayibayeba nampa abantu bakaThixo. Bayeba. Ayibayeba. Angeke ngibayeke ke siqhubeke nendaba kaFloyd ngoba ngithe nje angidlule kule ndaba ngiphathe kabi lento ukuthi ngithi ngifaka into la ngiphethe ngifake nobufakazi avela umuntu ethi cha mina ngivikele iMK Party labantu abe-MK Party. Uthini ke njengoba sekukhuluma uGwede Mantashe? And this evening we are also privileged to worship together with one of the great and wonderful man I know who loves Africa and support African affairs, religion, and more especially, he loves God. And he is also a businessman, a politician, a family man, and tonight he is with us. I'd like to recognize your presence. This is a wonderful man, Floyd Shivambu, all the way from South Africa. Allow me just to ask you to wave the church. Thank you for being here and praying together. We had a wonderful, fruitful conversations area to discuss different affairs and different things. You know, we have people who have different ideologies in different things. We have people who believe if you're a white person, you are an investor. And if you're a black person, you are corrupt.
Men like Floyd believe in supporting Africans, encouraging people who are doing well, supporting them, and I'm so happy to have wonderful men like him in South Africa and in Africa. Ladies and gentlemen, I would like to wish you a happy, wonderful Easter, this wonderful evening. Nansi ke video susumsindo nokukhuluma ke njoba seze kuthiwa akuboshwe uFloyd manje. UBushiri la uthi uyabonga ukuthi uhlangane noFloyd babe nama meaningful conversation ngoba uFloyd umuntu ubusinessman, uyifamily man, uyipolitician. Okunye futhi akubalulile ngoFloyd ukuthi uyayithanda iAfrica nabantu base-Africa. Uthi inkinga abantu base-Africa uma umlungu successful kuthiwa lo mlungu loyo investor, kodwa uma sekuwumuntu omnyama ofana nabo bathi lowo muntu loyo corrupt. Kodwa kuFloyd akusuye umuntu onjalo. Ubebonga ke wazi wamcela ukuthi akasukume abingelele ibandla. Ilesi sizathu ke senza ukuthi uFloyd abe mubi lakithi. Noma ke mina ngididekile. Ngiyacela nje ungichazele la ku comment section ukuthi kahle icala lika Floyd liphi. Ngoba phela uFloyd ngizomunye ethi uFloyd ubengakhonza noma kukuphi. Noma kuphi bengayokhonza khona. Kodwa ke angeke ngisho lutho, ngiyafisa nje ukuzwa mina ngesingawe ngoba uma ngabe kulube nabantu benobudlelwano njengoba ubona isithombe lesila ku screen sakho, iliphi iphutha elenziwe uFloyd noma ngoba exabene noNdlozi kufuneka angene leyo nto leyo? Angazi mina, angiyitholi kahle lento le ukuthi yenzeka kanjani, ngoba kimi iwakho umqondo ukuthi mina noma ungaxabana nomfowethu, uma ungaxabene nami ngakubingelela mina, kodwa kuzodependa phethe ingxabano enjani. Kodwa nje impela nje ingxabano uthi ngaze kuthiwa nami sekufuna ngikuzonde ngoba uxabane nomfowethu, ngikuzondela ukuthi wenzeni kimi. Iyangidida leyo ndaba leyo, iyangidida ngempela. Engakho ngithi ngiyacela ukuzwa wena la comment section below ukuthi kuthini okwakho ukuphawula. Ngizofunda ke into ebhalwe uFloyd la ku Twitter yakhe. Nawo komlayezo obhalwe uFloyd ku Twitter yakhe uthi uyabonga kakhulu ku-brother uProphet Bushiri for ukuthi abahoste and abaphe namazwi akhaliphile. Uthi uhulumeni uyayibala imisebenzi oyenzayo economically, educationally, socially na spiritually lapho khona uthuthukisa khona abantu. Uthi akuvamisile manje kanye nasemlandweni futhi akuyona into evamisile. Uthi ngiyazi ukuthi i-leadership kanye nabantu baseMalawi bayakujabulela futhi bayathokoza kakhulu ngama-programs owenzayo owenzela abantu on the ground. Qhubeka wenza umsebenzi omuhle. Ithi incwadi umuntu onomusa kohluphekile uboleka uNkulunkulu and uNkulunkulu uzombhadala lowo muntu loyo. Sethi ke inkosi inibusise. Njengoba wazuleka amazwi kaFloyd encoma imisebenzi enziwa uBushiri, ngiyacanga ngelinye ilanga ngisafuna sike sizihluphe sithole ukuthi imiphi imisebenzi enziwa uBushiri eyenzela abantu baseMalawi, ngoba phela nakho ngathi uthi uyancola. Kanti kwayena njengoba ebephendula uDr Mbuyiseni Ndlozi, ushilo wathi yena mayifuna ukwazi ngaye akayobuza abantu lapha on the ground, ibona bazomchazela kahle uba bayamazi abantu baseMalawi. And okunye futhi i-NPA uma ngabe ine case against uBushiri ngabe seyimlandile yambopha, bengeke ihluleke, iyakwazi ukulanda uThabo Best. Uma ngabe nje i-NPA noma uGovernment wase-South Africa enayo ngempela i-case against uBushiri, ngabe usemlandile ngoba wakwazi ukulanda uThabo Bester noDr Nandipha. Angibazi balanda kuliphi izwe. Ngizama ukuthi le mdlalo esidlaliswa wona la ngathi uzogcina uqhatha thina la, kanti kunento eyenzekayo. Uma uBushiri ngempela bemfuna enamacala la eSouth Africa ngabe sebemlandile ngoba alikho izongabaleka kulo bengakubambi khona. Ngiyakhumbula ngesikhathi kukhona amadoda ayiqhekeze ePhalaphala, upresident wacela ngisho abantu baseNamibia, wacela uhulumeni waseNamibia ukuthi akangenelele ibanjwe lezi gebengu. Ushuthi bengahluleka ukulanda uBushiri noma i-NPA ayinalo icala, kodwa kunikezwa thina ama-headlines into efuneka sikhulume ngayo. Angazi, kodwa ngiyafisa ukuza ukuphawula kwakho la comment section ungitshela ukuthi wena ngokwakho ukubona ubona kanjani.
uFloyd ngabe wrong, ngabe uFloyd right, kodwa ke mina okungididayo ukuthi engxabanweni kaNdlozi noBushiri uFloyd ungene ngaphi. uFloyd uyisholo yena wathi yena akaze azalibiza igama likaBushiri, wathi yena nje akaze akhulume ngalo ngesikhathi ekuyi-lecture. Ngempela i-lecture ngiyibukile, akaze azalisho ukuthi nje isukwathunukala nje uBushiri ngoba uzwile ukuthi inkulumo igudla ngakuye. Futhi uNdlozi akaze akubeka ukuthi yena uxabene noBushiri. Manje kodwa ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwakho ukuthi uma uFloyd wrong ingoba enzeni. Ngiyafisa mina ukwazi ukuthi yini wrong ayenzile ngoba uye kuBushiri. Ngiyafisa mina ukwazi, ngiyafisa ukwazi. Angifisi ukubala into eziningi kodwa ngiyafisa ukwazi. Ngifisa nje ukwazi ngempela ngoba lento iyenza ingqondo yami yadideka. Ngase ngithi hayi ngoba nikhona nina nginethembile futhi ngicela ke ukuzwa kini. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.